Kulukudu Khuzasha wathi yavula sangena sesho ngaphakathi wathi asivalela sesingaphakathi ungabusanyakaza sesisonke ke manje kunjani ke mangabe seko nje angithi buzo mina umsolo nginacala njengomsakazi ongathathi ihlangothi kodwa nsuku kuzase nje bambeka amabala nezici bathi umsakazo ochime nomculo mengabe ngiyabuza ukuthi imuphi umculo esichime naye bamkhomba ngaphi east bamkhombe ngaphi west bamkhombe ngaphi east phinde bamkhombe ngapha ewest kuziwe namhlanje impendulo eqondile sika kayithola ukuthi kanti imuphi lo mculo esichime naye ngobani asikwazi kwabona lokho ukuthi sichimile lezo ndawo zafika nawe embukeli ule ngaphesheya komfulunga le kwentaba wafika le channel wasixovela indaba wasixova wasiqeda sihleli kamnandi kuyona ichannel lena enkulukazi lonke ekuphathele izindaba zikaMaskandi ehamba phambili neshisayo lapha endemini kaMaskandi ngoba lishone lingenazo indaba zana namhlanje nje akukho kuningi size ngakho yizo indaba zikaMaskandi sisaba kosikade kwenzeka nje ngoba sifisa ukuthi sihlale sikulethela ukuzona esiweshisa njengoba namhlanje nje nje sikuphathele zona lezi ebhalelwa lapha kwisihloko ngiyathemba ukuthi uvule nje le channel ngoba ubona isihloko wajabula wafisa ukwazi ukuthi ngabe siphetheni cha ungabusanyakazi ungasana wasitha sikubeka yeza namhlanje siphathele sibonise ucela uhloko ambe nje phansi eCranscope kumaphumulo kwantaba ekhala amanzi ngiyabingelela komkhaya bami ngiyabingelela nje kusize sonke saka maphumulo igodini zamakhosi kuhlohlukana bafethu kunjalo ke namhlanje indaba engoKhuzani Mpungose umfowabo nensizwa lapha ya engicabthi abaningi bayayazi futhi abaningi abayazi kodwa ke ngibona kufanele ukuthi mangabe kule channel awuyazi lensizwa ngizonaba la engiyazi ngakhona ngisale la ngazi khona abaningi abayaziyo kangcono ngoba nami ngiyafisa ukuthi ngiphinde ngiyazi kangcono bazoqhubeka banabe ubani lo kwababuzayo babuza ke abantu ukuthi ubani nalo sesilethelwa yona ke manje abangamazi cha bafethu lona uShaka Mpungose hawu uShaka Mpungose uthini nalo uShaka cha angiqhubeke kwabangamazi cha uShaka Mpungose phansi enkandla emandaba lana phela ucabanga khona kuso leso sibongo sakwaMpongose phansi enkandla emandaba hawu kuthini phungu uShaka singamazi nanso ke indaba la eqala khona uShaka ongaziwa nami ke engimazi ngendlela engimazi ngayo engifisa ukuthi ngiphinde ngazo okunye ngaye ngoba cha yena uShaka lo ubonakala einsizwa ongathi mawuhlala naye uthola okuningi ngayo uwazi okuningi ngayo ngoba yena nami kumazeni kwami kunezinto engithola izihamba embuleka lapha endimeni kaMaskandi njengoba uShaka nje okaMpungose phansi enkandla emandaba so bafethu kunemibukiso ke engiyiphethe la nami engiheha kakhulu kulensizwa uShaka Mpungose engizothanda ukuthi nawe mbukeli ulokhe uyibona kancane ngilo ngithi highlight lentuzana i-podcast enanini nayo une interview namanye amajida uyasho ukuthi ngoba uKhuzani so niyaxoxisana naye nawo lo majida mayisiyavela uKhuzani kulentuzana ku live wakhe ngicabanga ukuthi ku Facebook ekuphike ukuthi hawu yena wakubo kwathola kanjani wena kwafika kanjani wena lonto ekubeni kumsebenzisana isikhathi eside sikangaka wena naye niqhubana kube ukuthi niyabambisana naye njengomfowabo uyabona uma ngabe uhleli nomuntu usebenzisana naye unomfundo umuntu umazi lokho kuyakulekelela ey'ntweni ey'ningi ezoqhamuka zibe ziyithiye empilweni zenu kube nani ukuthi uyamazi njengoba ngangimazi kufika ngilakaze nje ukuthi ngithi nenkinga naye ngiyakwasapha naye lapho inamba yakhe ibuka lankinga efese kuxoxe naye akunankinga ngoba wayi ngiyamazi mina engifisa ukuthi ngikusho kodwa lembukiso ephethe yena lo Shaka le nezinto ezicathizo nehlabahlosela kumele uzazi ngaye uShaka ngizithatha laphana ngaphansi kwe-channel ebizwa ngokuthi iSelect Africa TV ungayisearcha iSelect Africa TV mawuqeda buka le video lena ubuye uhambe nawe ugculisa kuleyo channel uphinde usubscribe ngixolisi nje kubanikazi beSelect Africa TV ukuthi ngisebenzise umbukiso wabo so kodwa ke ngiyaba refer abantu kunini ukuthi madoda abafike lapha kunini ababheke lo Mpungose lo uShaka engize ngaye namhlanje so imibukiso ke engizolo ngiyiveza kafushane ngayo uShaka Mpungose eminye ngichaza so into engiheha kakhulu ke kuMpungose ngibuyele khona ingoba lensizwa ikanje noKhuzani Mpungose uzalo olodwa lokho sikuthola kanjani na sikuthola from the mouth is hoarse asho njalo amangisi nime ngabe sisho thina kula kaZulu sithi cha sithola impela kuya ngqo
umfowabo ukuthi ungowakbakhuzani Ndlamlenze umfowabo ngizamileke ukuthi ngiqale ngibhekabheke ivideo yokuqala lapho khona umfowabo ayichaza khona ngobudlelwane bakhe noKhuzani nokukhula kwabo noKhuzani ngoba yena uchaze ukuthi ukhule naye uKhuzani Ndlamlenze umfowabo noma engaphambili kwaKhuzani lapho ayeveza khona ukuthi uKhuzani bomfana onjani ekhaya wayikhuluma ke izinto azisho uKhuzani ukuthi uKhuzani beyenzizwe enjani ekhaya echaza lapha ngaphansi kwenye futhi channel iReal TV lapha nesiyaziyo eshayelwa uyelobhoni untomzimbuka ngedata nensizwa laphana sengikhohliwe futhi kodwa sichaze yazi lensizwa sonke so mangabe ebechaza ichaza leyansizwa futhi angingadluli la ekutheni ekuchazeni kwayo lensizwa eqaleni kwami kuyazi kuyona iReal TV 1 yaba namagama angihlanga kahle kuKhuzani Ndlamlenze umfowabo Mpungose kuyona into angiphinda ngidonsela amehlo lapha ku eyake yadonsa amehlo ami kuyena umfowabo Mpungose uShaka abahlanga kahle amagama ayakhulunywa lensizwa ngoKhuzani Ndlamlenze umfowabo Mpungose mengabe echaza njengokuthi uKhuzani be umuntu onjani kuyona iReal TV 1 leyo nto noma leya video leyana abantu abaningi abazi ukuthi yenza muphi umonakalo kodwa njengomuntu olandelayo uMaskandi mina ngaye ngathula ngayibuka umonakalo wayo leya video yaba nomonakalo omkhulu eyawudala lapha ngaphansi kwaleya channel leya bafowethu yalezi ansizwe ngangibuka yona uzokhumbula ukuthi uKhuzani Ndlamlenze umfowabo Mpungose nabashayeli bayo leya channel kuye kwaba khona ukuthi ababone ngasole inyanga noma sekwalungiseka yini kodwa kona kuye kwaba khona nabalandeli abaningi bayakwazi lokho baze bayisole channel ukuthi ichemile njengoba manje channel asibona ukuthi ikuphi iqhubeka kanjani ngihambe ngiyobheka nje ukuthi ngabe iziphi izinto eziqhubekayo kona ngoba ngangiyithanda bafowethu namanje ngisayithanda ngiyafisa ukuthi ngiqhubeke ngibone izinto ebizenza ngoba okuningi ngikubukele kuyona njengoba nami ngimile nje namhlanje so emva kwevideo ke eyavela lapha eyaqala ukuveza uShaka Mpungose lapho khona uMpongose echaza ngoKhuzani uKhuzani ubeke esiba nongaboni ngasolinye nabe channel le iveze yena umfowabo Mpungose uzokhumbula abashayeli be channel iReal TV 1 kwi All White Springs Picnics yokuqala kaKhuzani Ndlamlenze umfowabo Mpungose babengekho njengoba nakulokhu bebengekho nje kweyokuqala babengekho baze bakuchaza lapha epage lika Facebook ukuthi cha bafethu sithe uma ngabe sifika lapha saxoshwa sangavunyelwa ukuthi singene iinstruction yayiphuma eKhuzani ukuthi ama security awabakhiphi shothi nje yathi Ndlamlenze mayingabe babona labafana befika yavele nje yathi nabo ke security khipha laba bantu babonisene igate abangene ngalo nangempela kwekanjalo umbango ke awukazi uvela ukuthi ngabe babebanga noKhuzani Ndlamlenze umfowabo Mpungose namhlanje ngifuna ukuthi inazi ukuthi uyena uShaka Mpungose Mpungose oyeka vele kuleya Real TV 1 wafika wakhuluma into ayikhuluma ngoKhuzani sokuthi uKhuzani wathatha njengokuthi mhlambe bekuyinto ehleli ukuthi iReal TV 1 njoba yayisola ngokuthi ichemile noma idicelela igama laKhuzani phansi wayisola ngokuthi uKhuzani kushuthi naye imbize ngenhloso umfowabo Mpungose ukuthi azonaphaza igama lakhe lapha ngoba ezinye zezinto cha uKhuzani Ndlamlenze umfowabo Mpungose wabuya ngolive video mebuya ngolive video wayiphika yonke into khulunywa uShaka njengokuthi bakhule ndawonye bayazana noShaka umfowabo Mpungose ngoba uShaka wachaza ukuthi cha uKhuzani ngimsizile nakwesemculweni kwezinye izinto ngamsiza ngisazoyiveza futhi ivideo enye uShaka lapho khona echazela ukuthi ngabe umsize kanjani uKhuzani Ndlamlenze umfowabo Mpungose nangokuthi kwamphatha kanjani ukuthi uKhuzani vele kuleya video ephika ngokuthi uShaka bakhule naye bayazana so ngizokuveza futhi lokho lentuzana iPodcast enanini nayo une interview namanye amajida uyasho ukuthi ngwabo Khuzani hloni niyaxoxisana naye nawo lo majida mayisiyavela uKhuzani kuyilentuzana ku live wakhe ngicabanga ukuthi uFacebook ekuphike ukuthi awuyena wakubo kwakuthola kanjani wena kwafika kanjani wena lonto ekubeni sinisebenzisana isikhathi eside kangaka wena naye niqhubana kube ukuthi niyabambisana naye njengomfowabo uyabona uma ngabe uhleli nomuntu usebenzisana naye umfundo umuntu umazi lokho kuyakulekelela into eziningi ezoqhamuka zibe ziyithiye empilweni zenu kube nani ukuthi uyamazi njengoba ngangimazi kufika ngale mlakaze nje ukuthi ngithi nenkinga naye mina ngasapha naye lapho naye number sayixoxa kankinga esifese kuxoxe naye
Akunankinga. Ngiyathatha Ngoba nje wayi umfowabo. ngiyamazi mina. uKhuzani ke wakuveza ukuthi yena uShaka bafethu abakhulanga naye uyamazi nje kodwa uShaka wayekhulela le angisazi wayebalela igama nje lendawo ngathi sesigedlana into ezikanjalo noma ombumbulu ngapha uKhuzani nekhulapi enkandla eMandaba. So uShaka kule video manje uyaphinda ukuthi mengabe imbuza lapha insizwa iSelect Africa TV ekuyinye ama channel ehamba phambili imbuza ukuthi wena noKhuzani mangabe uKhuzani ngana lapha emculweni njengomuntu wena othanda umaskandi kwabanjani kini ukuthi ubone umfana wakini engena lapha endimini ezomculo nawe uthanda umaskandi kubeni abantu akade ubalandela bengasekho ngoba lensizwe ibikele ukuthi nibihalandela umahawukela emva umahawukela yalandela umgqumeni. So emva kwamgqumeni kuye kwaqhamuka uKhuzani bafithi siyazi ukuthi uKhuzani uqhamuka impela nje eduze kanje nomgqumeni futhi igama lika Khuzani liyathinteka lapha emsebenzini kaMgqumeni. So umfoka Mpongose uye wachaza ukuthi yena iphume ekhaya manje lento ade uyibuka kuhle kuthini kuwena uhambo lwakhe naye Kimi lwakho naye ukufika kwakhe kwangisurprise kakhulu ukuthi ngizwe ivoice isifana nevoice emntwana ngimlanda oshoni ongasekho bese kanti ivumo yakho negcekele ekhaya futhi kwathi kimi angivele ngibuyele ekhaya ngithi mfana senza njani kulento yakho esabana lezwe lonke ngoba ukuthi ke umfana right siyaxhumana siyahlangana siyaxoxa sabana amajili sawenza waphushela ezaqhubeka zenzeka izinto nje saphusha kakhulu sasebenza nje kakhulu phela sukunemini siphusha hayi indaba okudlala into ekhohlisa ethi kifkif ngesimo sokuthi ke ngaba umuntu ongathanda ukuvela ke hamba hayi yabo angwele umuntu hambe ekhuluma kodwa yena qiniso lonke lazo uyena nabo beseduze kwethu bayazi. Usebenzile noKhuzani Dlamlenze umfoka Mpongose la basebenze khona ekumphusheni emculweni noma ekumxhaseni ukuthi umculo waKhuzani uqhubeke uye phambili ngendlela amxhase ngayo. Kodwa ke lokho umfoka Mpongose uthena akazange afune ukuthi kuze kuvezwe igama lakhe azamenyezwe kakhulu shuthi angathini akazange abe nenkinga nokuthi akaveli njengomuntu owalekelela uKhuzani. Siyazi ke bafithi ukuthi umuntu mengabe enze elikhulu lapha eksizini umuntu uye livezwe igama lakhe nasebongeni uyabizwa kodwa uShaka Mpungose akazange abizwe ibongeni njengomuntu okuyena uphakamise uKhuzani saselapha emazingeni aphansi noma nje ube seduza uKhuzani sasemazingeni aphansi njengoba sibona bebizwa omsizi umfoka Ncube no rank manager omfokazwane bayamenyezwa. So uShaka ngabe abamaziyo kangcono ngempela kuyiqiniso ukuthi ubeke khona eduze kwaKhuzani uKhuzani eza lapha endimini ezomculo ezevelela noma lento ekhulunywa uShaka ayikho njengoba noKhuzani Dlamlenze umfoka eyiphika. Ngifuna abantu abazi kangcono uShaka umfoka Mpongose ngiyazi ukuthi kube kuyangami ngabe umfoka Mpongose uyasondela lana sixoxe naye kodwa manje angazi ukuthi kuphi nezwe mhlambe uma kwenzeka angasithinta ngendlela angasithinta ngayo ku comment section angabhala sizama ukuthi si contactane nama contact details zami ngiyawashaya la ngaphansi. Anyone ofisa ukuthi asithinte kule channel afisa ukusebenzisana nathi we are ready to talk. So bafowethu ngicela ukuthi ngidedele ilokho njani ama video lawo umfoka Mpongose ekhulumela yena ngaye noKhuzani Dlamlenze umfoka Mpongose ukuthi ngabe luhamba kanjani uhambo lwabo lapha endimeni yezomculo nanokuthi ngabe ngempela bangabandaboni yini. Okunye ke sizwe nokuthi umfoka Mpongose uthini mengabe kukhulunywa ngendaba ye top 10 kaKhuzi FM lapho khona kumnominatwe uKhuzani Dlamlenze umfoka Mpongose nomthandeni igqomelesha umfoka Manqele baqhathwa lapha njengoba bezimbangi kwi top 10 yoKhuzi FM engomeni ezohlukanisa unyaka kuyavotwa. Umfoka Mpongose ke ngabe uthini nami ngabe ebuzwa ukuthi ngabe wena umina yipi obona ukuthi kumele inqobe lapha na kwi top 10 phakathi kwengoma embi lesimela lapha endimini kaMaskande ekaKhuzani Dlamlenze umfoka Mpongose ekamthandeni ngqisho umfoka Manqele. Nanso ke ivideo kodwa engiphathele yona la-ke weMpungose la siney'ngoma cishe ezimbili ezohlukanisa unyaka ey'ngomeni eziwu-10 ezomaskandi eziwu-2 okuyiParis umjodo. Ungathini ngalezi ngoma ziwu-2? Yabona leyo nyaka thanda ukuba sensitive kakhulu kimi
unyaka kumele ushawe ingoma efanele shawe unyaka. Ingoma eshawe unyaka nobani uyayazi ukuthi ubani fashawe unyaka. Akuyime ngizotshela abantu ukuthi hey ingoma efashawe unyaka ingoma kabani cha. Ngisho wabuza umuntu othi ngale ukuthi unyaka mawucala ushawe okutshela nje ingoma ethifa fashawe unyaka. Ileyo ngoma fashawe unyaka. Bengifisa-ke ukuthi wonke amavidiyo athinta uShaka Mpungose noKhuzani Mhlamlenze Mpungose lawa okuyiwona asidonse amehlo ukuthi nathi size sifocus kule nsizwa ukuthi uwathole. Kodwa-ke uphenyo noma usesho lwethu lokuthi siwathole aliphumelelanga kahle kahle awasekho lapha kwi-internet asakhishwa nje wonke. Kodwa-ke nginesiqiniseko sokuthi abanye abakhona la kwi-channel ababukele le video baze bafika la bangayifakaza indaba yokuthi bayawazi lamavidiyo engikhuluma ngawo lapho Mpungose esamazi khona ngaphansi kwe-Real TV 1 YouTube channel ngempela ihamba phambili nayo njengoba sesiphinda simbola lapho YouTube channel ihamba phambili futhi iSelect Africa TV igama usibonisa ucolo mhlawumbe nje phansi eCrosscope lapho kwasikade kwenzeka ngikhona nje ngokuzofulelwa kuya ngasethunjini ayiphinde ibonane kumanye amavidiyo alandelayo.